Ya bafowethu, ziphatheni kahle. Uzwe umuntu ethi, hello stufuza sami, esho umuntu ogqoke usayizi 40 i-top, phansi u-26. Leso stufuza simise okwelokheshini. Ziphatheni kahle bafowethu, nansi into okumele isebenze le, ayisebenze le nto le all the time. Please, imfihlo leyo, akusona isitufuza, musani ukusithukela iy'tufuza. Imfihlo, i-hard worker, isambulo, into oyivula uwedwa uhamba nayo ebusuku, please. Into ehamba engazi engathi iyazethemba ngathi i-forklift, musa ukubiza lento ngesitufuza.